Hayi dokotela, abasho nje iqiniso ukuthi ngilayelile inkulumo yakho mina yonke. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi sibe zinyanga kodwa singawazi umlando neqiniso. Iqiniso lelo, umuntu omhlophe ubethathwa afihlwe umndeni njengenkosi. Kungiphatha kabi ukuthi inkulumo yakho sekukhona abayishintshile. Dr. Khehlelezi, ukuthi inkinga lapha eThekwini kushawa amanga business kakhulu. Kunabantu abathi bazi inyanga kodwa abazi ngisho imilando yezinto ezazenzeka ekuqaleni. Ngizokucacisela nje, mina nginomngane enganginaye esikoleni okwathiwa umuke namanzi. Kwakumngani wami omkhulu kakhulu, kodwa njengoba sengimdala sengiyatshela ukuthi hhayi, akho nyanga yambulala. Ungcwatshwa njengenkosi umuntu omhlophe. Inkosi ningcwaba ibhokisi lodwa enkosini. Inkosi wasekudala ifihliwe, ayifakwa nje ebhokisini inkosi, abantu bekhona bayibuke ngoba umuntu obalulekile onamandla. So naye ungcwatshwa kanjalo lo muntu. Umndeni namalunga amaningi omndeni awabe nalo ulwazi, kuba imfihlo ngoba kukhona umuntu ongabuye ashintshe awulanda amaphatha lo muntu awasebenzise futhi asebenze. Abantu abanamandla lapha. Iqiniso nakhona, hhayi onke amakhosi njengesilo nje. Isilo mawusingcwaba nisuke senilandelisa ibhokisi elingenalutho nini, kodwa kade fihliwe yena lapha okungazi khona muntu. Iliqiniso lento oyishoyo, bangawasho nje abantu amanga laba abashoyo. Futhi leyo nkulumo yami noma ungayithatha kuthiwa uyifakaphi, umuntu uyongilandela nguDr. Biyela Mningadlangadla. Abantu bayangazi kudala eThekwini, ngasuswa yiwo lo msindo wakhona ngoba funeka nijivazane ngamanga, kuqanjwe amanga. Inkulumo yakho icacile nje lapha kwividiyo, iyasho nokusho, kodwa manje angiyizwa-ke lento mase kuthiwa laba bakuhlasela bebala elimhlophe. Why bekuqhatha nabantu bebala elimhlophe balento oyisho iliqiniso? Uma bengayazi ababeze bozobuza kithi, sobatshela thina bakubophe futhi uma befuna ukubopha, kodwa ayikho into abakubophela umthetho akuyona into yokudlala. Uyalazi iqiniso, uyoqala ulalele le video yakho. Mayithi uyakubopha umuntu, uthe ubani owenza ini, wenzani? Ngoba la icacile lento ukuthi kunabantu abafuna ukusebenzisa nje igama lokuthi bangalehlisa kanjani igama lakho. Kodwa-ke siyahlupheka ngoba singabantu sihlale simakene ukuthi ubani wenzani ngasikhathi sini. Kwesinye isikhathi kuhlonishwa abantu okungafanele behlonishwe. Bahlonishwe ngoba bephethe imali ezandleni, kanti imisangana yazi lutho. Iqonde kakhulu leyo nkulumo, noma ungayaphi noma ungafuna bona basho ukuthi bacinga nje into mhlambe yokuthi bakubophe. Leyo nkulumo icacile futhi umuntu onebala elimhlophe. Nami nje Dr. Khehlelezi nginayo ingane ebala elimhlophe. Lento angeke izingidine nakancane ngaphandle mangabe ngiyisiphukuphuku nosibalo wami mina futhi oyiwele nomkami, uliwele nomkami umhlophe naye. Ayikho inkulumo edinayo nje lapho. Leyo nto leyo ngamanye amazwi wena ububatshela igugu, imfihlo, kodwa manje abafuni bona ukukulandela ukuthi bakuthole ukuthi le mfihlo uyaze kanjani and lento yayenziwa kanjani. Kuningi ongakushongo kulento okufihlile, kodwa bona bagijimela ukuthi bezwe inkulumo yakho. Sebegijima nje bayofuna ukukhuluma and futhi madoda, hayi asiyekeni, iningi idimdim la eminyaka.